UZenande nyakenye wanqoba umncintiswano wozine iMiss Preteen International South Africa eThekwini. Njengamanje uphansi phezulu wenza amalungiselelo okuya eMalaysia, elekelelwa umphathi wakhe kanye noninakhulu wakhe. Ngizobe ngiya eMalaysia from ngeyi-3 zakaMarch till ngeyi-10 zakaMarch to represent South Africa. Ngizobe ngi-compete ku-Kids and Teens Pageant Global. Uzobe eqhudelana namanye amazwe omhlaba kulo mncintiswano ozodonsa isonto lonke. Ngokusho kwakhe, abusehli ubuthongo. Ngathi amalanga angasheshe ahambe ukuthi ngizibone sengiseplanini, sengithatha amavidiyo, ngibona amafu. Kuningi-ke okuyaye kubhekwe ukuze umuntu abe ngunobuhle. Kodwa le ntombazanyana igqugquzela ontanga bayo ukuthi cha, akumele bedle ngendlela ethile ukuze babe ngonobuhle. Mina ngiyadla ne, ngiyadla and ngike ngazama ukugain i-weight. I-weight ayifuni ukugaineka. So I just want to tell them that they shouldn't let that discourage them. Let them just love their bodies the way they are and they are perfect. UZenande ukhuliswa ugogo wakhe ozigqaja kakhulu ngaye. UZenande njengoba eya eMalaysia, ngizizwa ngijabulile kakhulu ngoba ngimnikezile isupport, ngoba ngibona ukuthi abantwana bethu kufanele sibanikeze isupport kangangoko ukuze sibaqoqe ey'tradini. Njengamanje baqongelela imali yezindleko zohambo, kanti sebekwazile ukuhlanganisa cishe ingxenye yale mali. UZenande bekufuze kuqala ahambe earlier ngenye i-trip, but because of i-lack ye-funding akakwazanga ukuhamba, base bemnikeza i-second opportunity. Sizamile-ke ukuthola konke okuningi okuqondene naye, kodwa uZenande kufanele ahambe nomuntu omdala because ese-minor, umthetho wase-South Africa nomthetho wa-global awumvumeli ukuthi ahambe. UZenande uthi-ke uzobuya naso isicoco. Into engayithembisa ku-South Africa ukuthi ngizosebenza ngokuzikhandla and I will really work hard to bring back the title. Uma unesifiso sokusiza ngey'ndleko zohambo, ungasebenzisa le mniningwane engezansi. UZenande uzolifulathela elakuleli elibhekise eMalaysia mhla zintathu kuNdasa, abuye mhla ziyishumi kuye uNdasa. Ezindabeni zethu kuMzansi Wethu Channel 163, nginguSilindokuhle Gumede, ngibika ngiseSoweto, eGauteng.